Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Alright, umsamo indawo lebaluleke kakhulu esetshenziswa abantu abakholelwa kakhulu emadlozini njengendawo la bexhumana khona nawo amadlozi ngezikhathi nje ezihlukehlukene, right? So kwesikhathi ke kube khona izimo la umuntu eyebona khona ukuthi izinto zakhe azimhambeli kahle empilweni. Uxhumana kanjani ke namadlozi azame omunye but still izinto zingalungi. This is when ke sikhuluma khona ke ngendaba yokulungisa umsamo. Tonight nje on this show we are looking at ngabe umsamo ulungiswa makwenzenjani, nayo ke leyo process yokungeniswa kwedlozi ukuthi uyenza kanjani makuthiwa idlozi lingaphandle. Sinensizwa ke imbili esizokhuluma nazo lolu daba. We have udokotela uthulebona Mnyati, siyakumukela dokotela, siyakumukela Gagasini. Asibengelele sohlaza, sibengelele nabalaleli beGagasi enhla nasenzansi kwelakithi. Siyabonga. Danke. Umnyati ke kahambi yedwa. We have umlondi Magubane naye Mthandazi, expert ngezinto zesintu. Sohlaza ngizocela ukubingelela kuwena mne wethu. Bese ngibingelele nangu baba uMnyati, producer ohlelo, bese ngibingelele iSouth Africa yonke ngisho ngithi usibani samathongo wonke akhona uyabingelela. Yeah, so joinwa nje enye guest yethu uDokotela Gumede ngokuhamba kwesikhathi. Asiqale lana ke madoda nje iqaleni. Njengoba bengikhaphezulu nje kutheni uyuza ukuthiwa ethi umuntu ufuna ukulanda idlozi, indaba yomsamo even azathi kugezwa nanedlozi. Ngiyafisa ukuthi ke siqale lapho ninabe nje ukuthi usetshenziselwa nomsamo kuleyo naleyo family. Mnyathi njoba sesibingelelele uyibeke kahle ngesikhathi uyethula indaba Mthiyane. Umsamo ila kuyithempela lika noba ubani oyisidalwa sikaNkulunkulu kodwa onsundu. Umsamo yithempele. Okay. Ethempelini la ke uyakhona nenhliziyo ehlanzekile uyokwethula inkinga zakho. Yes. Uyangizwa kahle bese uphinda ucele la unganelisekile khona ngendlela impilo yakhe ihamba ngayo. Uyayizwa lonto. Okubaluleke kakhulu kunako konke awukwazi ke ukuya emsamo uye ethongweni elingcolisiwe ngokuphehlwa kwamanzi amnyama. Ukuqala lokho awukwazi ukuya emsamo uma usebenzisa umsamo ongakulungela ukuthi usebenzise. Onjani lo ngangilungela ukuthi ngusebenzise? Indlela esifika ngayo emhlabeni. Sinesibongo. Yes. Siphinde sibe la sibona sibe seyibongweni ezinye esizongena emsamo kanti mhlambe sisisiwe lapha sona umsamo wakhona. Uyangizwa kahle. Abanye ngenxa ukuthi umuntu uzaleke ngenye indlela uthola ukuthi umsamo usuyamphika sekufuna awulandelela ukuthi imuphi ngempela kulezi ibongo esezindide ifike ekhanda lakhe ukuthi imuphi azolandela. Alright, ngizobiyela kwena Mnyati. Ngifuna ukuthi ngifake Magubane anamathele lento ishoyo. Ukhuluma ngendaba yokubaleka komsamo indawo engcwele njalo njalo. But la kuye kwenzeke kwesinye isikhathi uthola ukuthi wona umsamo lo awusasebenzi. Nakhona kulolu hlelo bahlale bengena abalaleli uthola ukuthi umsamo awusebenzi. Izinto aziyi ngendlela okumele ngabe ziya khona. Kanjani kudelwa kanjani naleyo situation Magubane? Uyabona sohlaza lapho mne wethu awukazi umsamo kuthiwe awusebenzi. Kodwa into ekufuna ibukeke kufuna kubukeke ukuthi idlozi la khona ekhaya lilungiseliwe yini. Number 1. Uma kukhona abantu abaxabana yenziwe nenhlambuluko abangasekho ngoba kuyenzeka ukuthola ukuthi umuntu bayahlaba benza zonke izinto kodwa izinto azilungi. Yeah. Kanti inkinga abantu balapha ekhaya abanukana. Mhlawumbe abanye bashana kwakhona igazi lichithekayo. Yes. Uyabona? Funa ngaphambi kokuba umsamo unyakazi enye into sohlaza uthola mhlawumbe ekhaya kwakwangena izulu. Lelo zulu lelo kwafika mhlawumbe abantu abasebenzisa imithi balivala. Kodwa mase sesijula manje sesizogijima ngokwesintu. Ufuna manje bese kuba khona insipho. Ngoba ke kwenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke manje impepho iyashiswa kodwa manje ethongweni ayizwakali. Ngokwesimo sokuthi manje ngesikhathi beshisa impepho idlozi lisezwa umusi wani wezulu elangena. Manje lapho ke sohlaza sekufuna manje kube khona imbuzi. Yangezwa? Le mbuzi le manje sekuzokhishwa kuyo inyongo negazi
nomswane ngaphambi kokuba kufakwe idlozi aqale kuhlanjulula umuzi kuqala ngoba into efika ilimaza abantu abaningi sohlaza bavele bageza idlozi bangawugeza umuzi lingena idlozi lidla inyama liphinde futhi kuthiwa abantu abadala bangaphandle ngoba bazoba faka kuphi endaweni engcolile. Okay. Unombuzo noma ufisa ukuphawula ungafona ku 0861 596 596 ungatweeta mawuthanda @Alex Mthiyane and ishow le ungakwazi ukuyithola live video yakhona ku gagasiworld.co.za and utholeke namanye amashows asesike saba nawo nje and amanyawo uzowathola previous shows like this one nje on our website gagasiworld.co.za sinomnyati kanye ke noMagubane eMagubane besakhuluma lamnyati kwakhonto umvumela kuyona ngendaba yokuthi ma abantu bashona bengathethelelene or benukana sekuyi responsibility yenu ninenisele ukuthi umfanele balungise. Yeah. Yabona ubona ade ngivuma nje ubehlaba esikonkosini ngeke sanyakaza inkomoso. Okubaleke kakhulu. Awukwazi ukulanda ithongo kunabantu abanempi kulo. Uyangizwa ngithini? Ngoba nabo babaxoshwa ethongweni ngale. Uyangizwa kahle. So ke uma ke manje wena uzobiza ithongo kanti mhlawumbe uzoqala ngaba kanti awazi wena ukuthi ubiza umuntu vese osempini ngale ngenxa ukuthi babeshone bengezwani nomunye womndeni. Yes. Yayizwa lento ngisho. Kanti wena uzoqala ngaye ngesikhathi ukhuluma empephweni. Usubiza ukhuvethe. Usuzishise ngomlilo ungaqondile. Uyangizwa kahle. Yingakho kubalekile ukuthi inhlambuluko masiyenziwa. 1 bese ithongo liyagezwa emva kwenhlambuluko. Okwesithathu niphinde kwanina enisaphila ke manje nigezwe lensila yempi yalo. Umsamo wenizoqonda. Sohlaza kancane mina uthi ngicela ukungena. Ake sikhulume manje ngokugezwa kwedlozi. Mhlawumbe sike sikhanyisele idlozi lona ke maligezwa kanjani? Yes. Yeah. Okay. Mawugeza idlozi sohlaza. Mathatha amahlahla asebenzayo. Fike kuba umlahlankosi. Umlahlankosi umele impunga ezaganwa ekhaya. Bese kuzoba khona umgano. Umgano umele omakoti, ogogo, omama izalukwazi lapha ekhaya. Bese kuzoba khona umthole. Umthole sohlaza umele ingane ezashona zingaganile, zingaganiwe nezaphuphuma. Sohlaza amahlahla awuvele nje amahlahla abantu abadala uvela ulibamba ngathi uphethe plastic wase Shoprite. Ufuna ukhombise manje lana uhlonipha manje umoya walaba abantu bakini. Lapho sekufuneka inike manje sekufuna manje kube khona izicipho ezincane bese kuzoba khona indwangu kakaliki. Lokho kwani izihlalo zokuthi lamahlahle bese uwabeka khona bese uyawahlambulula ngale nyongo nangale gazi nangalomswane ukhombisa labantu labo baphethe njani uyabahlonipha. Sikhuluma indaba zomswane indaba zomsamo namhlanje. Well of course now umswane uyadingeka. So ubageza kanjani abantu abangasekho ukwazi kanjani ukulungisa umsamo izinto zakho uyazenza but ubona ukuthi azilungi yini into ongayenza. Inamba yethu ke 0861 596 596. You can tweet na go Instagram as well @Alex Mthiyane. This is Indaba. Okay, Indaba, there's a tweet eqhamukayo la ngiyafisa ukuyishare nani guys. Omunye umuntu mhlamba ngathi ayifit ku topic yethu namhlanje but ngibone ngazuthi relevant. There's a tweet la evela kumdu on Twitter. Uthi umuntu owafa ebulala abantu uba nhloboni yedlozi. Nyathi. Yabona ukukhipha noba imuphi umphefumulo womuntu. Ngisho ngaba munye. Unecala ethongweni kuze kufike isikhathi sokuthi wena ushone. Ngoba lo muntu usuke kulindile ukuze uyoqula icala kutholakala ukuthi ngesikhathi umbulalelani ngoba ithongo la kubo umufi nelakini liqiphelene ngenxa yesenzo sakho. Okay. Uyayizwa into ngisho. Ingakho ke kuthiwa mawubulela umuntu thola ukuthi omunye umuntu umphupha emzomlanda. Yabo izwa lonto ngisho emkhinya omunye amsukele ngesikhali angalali makushona ilanga uyabikela. Ingoba usuke lo muntu ekhathele ukubekwa ngaphandle ngoba ngeke akwazi ukungena engafikanga nomuntu olicala kuwe. Question number 2 then uthi ucishe ufana nawo lowo. So kusho ukuthi kuyi responsibility yaba abantu abasaphila kuleyo family. Ekuthena umuntu wakhona meshonile bamenzele leyo nhlambuluko
bamcelela uxolo ngezenza asuke ezenzile noma ngabe kuthiwa senzo ake sini. silibheke kuxolo ngiyaxolisa Nkomoza Yeah. ake silibheke kuxolo ukuthi ke bazolenza akupheleli ukuthi uxolo liube kubo kambulali ngizwa ngithini kufanele kuhlangane imndeni yakubo kamufi nomndeni wakubo kambulali Yes. bese behlanganisa inkulumo bazwane bona kuqala ngokuzokwenziwa uyangizwa ngithini kusho ukuthi benza inhlambuluko bona besaphila bese kuthi emva kwalokho sekuzothathwa ke ithongo langala nelangala la kubamufi nelakubo kambulali sekuyabuya ke manje qondwa ngqoke manje sekuzokhulunywa ke ngombulali uyaxoliselwa ngala kuleli thongo Yeah. nalaba futhi bakubo kamufi bayimukele uxolo olethwa abayisisulu sokuthi ilunga lawo labulala. No, yezwakala 0861596596 kunama comments kakhona na ku Facebook page yethu and sizokwenza lokho ngokuthi ke siwafunda ikhasi lethu on Facebook Indaba with Alex 0861596596 please uvale radio mangabe seungena uyivale radio yakho and noma uthumela ivoice note uyinciphise ngemuva asithathe ke eMaritzburg uHlengo Sabona. Yebo sanibona njani Alex? Yes siyaphila bhuti siyabonga. Yebo ngibingelele nabashonishwa Thokoza makhosi. Siyabonga kakhulu mkhulu uphile nje. Yebo nginenkinga lana ekhaya saxabana kusaphila nesalukwazi so ngaphuma ngahlala inxeba lami. Manje la umfowethu besindisiwe ushonile kodwa manje enomuzi wahamba waqashisa emzini akho ozohlala ekhaya. Mefika ekhaya walahla zonke into zeshonga. Ayozilahla simaza ilahlapi. Wathena usindisiwe mangikhuza ukuthi indoda usindiswa kwakho la ekhaya ikhehla lishona isihlaba lenza yonke into manje lezo zinto akungihambe kahle kuyabheda impela ubemdala lo muntu ubemdala kodwa engayona unkosana ukhona unkosana nje usaba into ephuzayo usaphila yena bephathi nendawo mina lasibone ekhaya yini yadala ukuthi umfowenu kuethi phakathi nendawo engelona ikhanda kodwa kubuyena uthatha yonke into eyisisekelo somsamo la ekhaya ayilahla ingane yona lensindiso yakhe thakamsane naye ngikhuluma nje sikushona uma sigeze emfuleni wayemile sibuka nje yena engagezi kumanje usaphila lo mfowenu usashona ushone ngoJune this year ngoba uze wakhishwa udokotela emsebenzini khishwa ngayo ikilo ntujani ukugula uphume ngene esibhedlela yeah. Okay wena ufuna manje indlela eyaphambili yokulungisa lo monakalo ukuthi anizwananga nesalukwazi bese kuba ukuthi umfowenu walahla izinto ezisekelo somsamo. Yes manje ngasizakala kanjani inkinga yami lapho izinto zangibhedela impela. Okay lungile ba umama ungakavali kathi nomfethu umama ngesikhathi eshona washona ningakaze nizama ukubuyisana. No sayibuyisana nesalukwazi nabuyisana qeda qethile shothi alukho ke lento ekuthiwa isigaba esinihlukanisayo naso ngoba niyenzile inhlambuluko esiphefumulo. Yes nabuyele ethongweni kodwa nalitshela ukuthi nixolelene cha azange ngithola ithuba ngoba naxoxa nje nobabili kwaphela kanjani xa sobabili yes okay hayi ke ngicabanga ukuthi uzophendula ngakazi loba unkomoso uzophendula loba ngiqhubeka ngiqhubeka mnyathi ngiqhubeka yes okay ngizolalela ku radio sure no problem okay lalela ke Alex okokuqala umfolo ufuna alungise inkinga yabo nomama qala ngoba yikhanda lomuzi ayilungise manje seyemsamo kube khona umuntu ozomela umama emsamo kube uyena ozoyimela yena okay bese athule lenhlambuluko abayenza umama ngaphambi ukuthi ashone ukuthi cha saxolana nomama nakuba ithongo mhlambe into eyayenzekile mhlambe limkhiphele ngaphandle kufanele ke manje babuyele alimbuyisele ithongo ukuze bakwazi ukumbiza njengethongo elunkosikazi wala ekhaya uqala lokho okwesibili lokho komfowabo owalahla isisekelo somsamo wawulahla wawuqeda nya ufuna naye verse ukuhlambulukelwa ngoba into verse mangibheke enkulumweni eyagcina isimthathile uyathatha ukuthi wenze isigameko esingaphezulu kokubekezelelwa yithongo lakhe sekufuna naye bamhlambulukele 1 bese bemxolisela emva kokumxolisela bambuyisele ethongweni baphinde bamenzele lo msebenzi wethongo yena uqobo bengaka kuze abuye abe ithongo eliphilayo
khona umuzi uzokwakheka kahle Yes. ukuthi ke bakulungisa kanjani udaba olude ngicabanga ukuthi into esingayixoxa ngale kohlelo leyo. All right, sure. 1920 is the time ulalela Gagasi and ngolesithathu sisuke sikhuluma indaba zesintu. Namhlanje nje topic ikhuluma ngendaba yomsamo nanedlozi, ulungisa kanjani, ugeza kanjani, ukuthelelana amanzi naso zonke nje indaba ethinta umsamo nedlozi. Indaba ama-shows ethu esiwenzayo uyathola i-podcast yakhona ku website yethu gagasiworld.co.za, including this very show. Ivideo yakhona is on our website. Si nomakubane nomnyati. Sithatha nawo anonymous emgababa. Sawona? Sanibona Alex Gagasi ngelele kubaba omkhulu lapha baba umnyati nobaba Makubazi. Siyabonga kakhulu uphila mfowethu. Owami nje umbuzo la baba. Sikhule lapha ekhaya sikhulela kubaba nje ingane zakhona. So until sasabadala nje kuba kumanje si40 years. So kuwe kwashaya isikhathi lapho uthi ekhaya kunale kwenziwe izinto. So athi ubaba hayi izinto abantu abadala abalethiwe ngoba nathi sithi sibadala so izinto azilungiswe nathi sifunde nje ukuthi ke osukwini lasaya izinto zenziwa kanjani ukuze ke nathi sokwazi ukuthi senzele nezingane sidlulisele nezingane. Yes, wathini ubaba? Hayi inkinga kubaba uvela athi hayi abantu abadala abalethiwe ithi ke yini yenza ke phela senzeke kuziwa kanjani ukuphi esifuna sikulandela ukuze balethe. Hayi avela athi baba izinto lekhaya kube kufana nokuthi ufaka umkhonto ekhaya babonke abantu kodwa kasho ukuthi yini kuze kube kumanje manje sicabanga nokuthi ke nje siqalilo yethu nje entsha soyiqalela kabusha manje sithi saqala nje nokuthinta abobeni hayi ngosikhoda manje bayalifaka ikhehla lesi. Okay, Nkomosi? Sohlaza kufuna kubukeka ukuthi ekhaya mhlawumbe akekho umuntu ohamba ngesikhali. One. Ngoba kuyenzeka ukuthi ikhehla mhlawumbe lisaba nje kunomuntu ohamba ngesikhali ekhaya sangavalwa. So kungaba yibuphi ubungozi? Manje ngesikhathi kunyakaziswa umsamo, uthinta umsamo naye ebese sondela nesikhali sakhe. Etmefika ebese fike neshiya ekuphi ekhaya ngesikhathi eshiya ke manje ekhaya bese senzani bese sivuka sesiyahlaba umuntu. Uyabona lento manje idinga ukuthi manje qala before behlabe before benze zonke izinto okufuna qale kwenziwe inhlambuluko yokugezwa kwedlozi. Yabona sohlaza amagezwa idlozi kusuke kungagezwa makukhulwa ngenhlambuluko nokugezwa kwedlozi akukhulunywa ngengxabano kuphela. Izifo abahamba benazo nayo yonke imshophi eyabavelela makukhulwa ngokugezwa kwedlozi kusuke kugezwa yonke lonto leyo. Okay. Ngoba ekhaya kuke kube khona umuntu ofika gule aphanjanelwe yikhanda azangene ezibhedlela kanti lo muntu ugqilazwa yini inhlambuluko yasekhaya. Ekhaya kube khona umuntu ogula kube khona ukufa okuhamba kuvuka mhlawumbe emva kweminyaka kuze kuthi ukufa kwakhona ngisho isibhamu la ekhaya ngabe singavaliwe isikhali sihambe sivuka. So ukugezwa kwedlozi unisuke nigeza yonke lonto emsamo hayi ngoba uthi nigeza ingxabano zabo kuphela nezikhali niyavala. Okay, kukho konke lokho kodwa ke nangu baba ushaya phansi ngonyawo usabela ukuthi make kwakhona into eyenzekayo kuzovela omunye umshophi. Mnyati? Okunye futhi unkomoso sekubekile lokho oqala. Uma kukhona umuntu onokhambo linomkhonto egcekeni. Lo mkhonto enithi mamuhlaba uvuko ube sibhobo bese kuthi ithongo lilanda abantu ngenxa ukuphehlwa kwamanzi. Lokho futhi ufuna kulungiswe lento ekuthiwa ke manje iphehlelo lamanzi amnyama. All right, sure. Izonke izinto. On Facebook uphilani la uthi uma ingane ikhishiwe noma isisu saphuphuma leyo ngane yakhonsidwa yini ngokuthi iyidlozi okuthi sekungaze kuvaleke indlela zakho zeinhlanhla nokukhanya njalo njalo. Sohlaza uyabona umzukulu before ngimphendule umzukulu ophilayo avethandwa ogogo nomkhulu nasedlozini kunjalo ngesikhathi kukhona ingane yaphuphuma noma yakhishwa leyo ngane uyilungisele ngesikhathi abantu abadala becabanga ngawe ukukwenzela izinto sebethi bazokunika ivile iqhamuka ithi bukani mina gogo njani bukani mina mkhulu njani ubaba noma uma akanginakile bese bevele bekhohlwa yona yonke lento bezokunikeza yona bethi ha umzukulu sondela kogogo umzukulu othandwa lemhlabeni nasemathongweni kunjalo futhi. Okay, siyayizwa leyo ndaba. Sithathe anonymous emgababa. Sorry Mjati ngizobuyela kwena. Okay, kulungile mkhulu. Sisihamba still now. Anonymous. Yebo, sawubona baba. Shosho officer, welcome to Indaba Gagasi.
Yebo, ngibonga kakhulu ngithuka ngibingelele nobaba lapha emsakazweni. Siyabonga kakhulu uphile mfowethu. Yebo, lana ngibe mncane ngakhulela ekhaya lababa. Okay, ngokwesiko uma ukhulele ungalotsholwanga kufanele ubuyele kumalume. Nakho-ke ngibuyela kumalume bashona bonke manje kunengxabano ezikhona nomndeni wakumalume, so uma beshisa nje impepho yakhe. Manje into engibuza kahle ngabe khona yena kumele ngikwenze kuqala ngoba ayikho into esengenzelwa yona kumalume ezikhulele ekhaya. Khona into efake ngiyenze ukuze ngikwazi ukushisa impepho ngikhuleke ngizwakala emahlozini ngoba nanawo amadlozi futhi gogogo angibazi. Mhlambe yipi indlela elula ukuthi uma ngifike emsamo ngikwazi ukubamemeza ngibasusa phezulu ngibabeka phansi ngoba ngeke ngikwazi ngivele ngibize ugogo kube khona abantu abadala. Yeah. Okay, sure. Mnyati uzothatha lo? Ngiyawuthatha mkhulu. Okay, sure. Kubalekile lokho. Lento akhuluma ngayo uyena umlanjwana uzalelwe ekhaya. Kodwa manje uzibona sesele esikhaleni yena yedwa, kodwa akanaso isisekelo ethongweni. Yes. Kufanele athole umuntu wesibongo sala ekhaya. Konina lo. Ngiyangizwa? Bese lo muntu lo amhlabele imbuzi yokumfaka bambike njengomlanjwana la ekhaya ukuthi useyindoda. Shothi uyambika umnika umqhele yokuthi usengakwazi ukukhuluma nani nabo bese methule empephweni. Yes. Ila ke ezoqala ke ukuthi abe nesisekelo sayo lempepho. Uyangizwa? Uma esenesisekelo sayo lempepho usengakwazi ukwenza ke kusuka eqaleni kodwa awuthole umlando at least kakhokho wala ekhaya nokhokhokazi wala ekhaya khona ezoqala ngabo kuqala ukuze agweme ukumemeza ithongo mhlambe eseliqoshiwe elifuna inhlambuluko la igcekeni aqale ngalabazi kahle ukuthi vese sebahlambulukele ukuze yonke into angayinkanki inyamazane la ingalele khona. Asithembe kuzokwenzeka kanjalo. Indaba yeGagasini 27 minutes after 7 sikhuluma ke ngeindaba zomsamo nedlozi nokuthi kulungiswa kanjani. Iyona ndaba ke leyo esikhulumayo la eGagasini. I did say earlier ukuthi so joinwa nyigesi udokotela uGumede usefikile sinomlondi Makwane kubeke uthule bona Mnyati and then ke uzosijoina khona manje udokotela uBongani Gumede. This is indaba 7:30. Indaba yeGagasini siba khona njalo njengolosithathu from 7 to 8 sikunikeza ke indaba yesintu. Ngihlale ngisho ke ngisamanye lama topics wathola kuwena mlaleli so makukhona something mhlambe ke yenzeka kuwena i-experience or ufuna ukuvusa abantu amehlo kumbe nawe mhlambe umuntu onalwazi ngezinto zesintu nezokwelapha ngesintu singajabula mangasusitshele ukuthi yini okufanele sikhulume ngayo siyakwenza lokho. Namhlanje sikhuluma ngendaba yomsamo ukulungiswa kwawo ukugeza amadlozi noxolo sinodokotela uthule bona Mnyati sibe nomnumzana Mlondolozi Makwane sesemukela ke manje udokotela uBongani Gumede qobe sekumukela. Oh baba njani? Siphilile kunjani kuwena? Mhlonishwa siyaphila kakhulu siyabonga. Sibingelele nabalaleli emakhaya. Siyabonga nathi, okay? Asathi nango usiyahlatshwayo nawo eNewcastle. Siya kwindaba sabona? Ngiyaphila futhi kunjani? Sikhona mhayisi kunjani kona? Hayi, afana. Yes. But Alex, le ndaba yomsamo ithanda kakhulu. Uma umuntu kufanele wazi umlando wakho ukuze uzothi mawukhuluma emsamo yazi ukuthi ubiza omkhulu ukhefelezi ubiza bani uyazi ukuthi ushoba lesangoma waxabana nobani uyazi ukuthi lowo muntu loyo awumbizi ngoba waxabana nobani fanele uwazi umlando wakho ukuze wazi ukuthi umthandazi noma isangoma sithi kunabantu abame ngaphandle uyazi ukuthi vele ingxabano yake yaba khona between ubani nobani uwazi ukuthi kahle abantu abangaphandle obani okay ekufanele ngithi yobalanda nase siluleko nithini madoda okay ngastart yeah okay uqinisele umfowethu kodwa la ingozi ikhona uzombiza lo othi uyazi ukuthi wayixabene nobani ngoba esondelene nawe kodwa awazi ngesikhathi ummemeza ukuthi impi yabo ayivukile ngale ngaloso sikhathi bayalwa ingakho uma unomlando ukuthi khona abantu abaxabana benze inhlambuluko nibaphuce ikhali nibageze nibabuyisele ethongeni babe ithonga lodwa sure kumele uthini baba cha no ngamsana ubaba uqinisile
Okay. Lenkulumo nje ngiyayifakazela leya manje. Yes. Kodwa futhi ngiyayithanda nawo leya yomlando. Babu Alex, kuyinkinga kakhulu ngempela kukhona abantu abanenkinga bobaba bami yongazi i-background. Ngoba yabo manje esikhathini samanje abantu abaningi bazi be-end up bekubalekela bethi idlozi alikho kanti inkinga ilahle ekutheni vele abasazi ukuthi konje kuthema kuphi kwakuphi. Uyazi ukuthi ngakutshela umhlola manje ngitshela ukuthi phambi kwayizolo khona lapha ngikhona ngosebenza khona kahle ngafika ubaba akazi ukuthi kumele abiza thina ubuza kumuntu konje ngizothini. Manje mawuthi uyabheka mangibuka ubaba age of 65 years ingane azazi ubaba mayokhuluma empepheni uyiyela neskipa nevest abazi ukuthi ngoba into yokuqala eba ukhiye nokunga understand ukuthi yini kahle umsamo abantu abaningi noma betshelwa njengoba abaphathi bami beyibeka le ndaba kodwa ukuthi ukuthi abantu abaningi aba understand ukuthi kahle umsamo uhlonishwa kangakanani ngoba nje eqale wathi indawo efana neTemple 100% baba umnyati 100% ayikho into ehlonishwa njengomsamo ngoba ulindele izinto ezinhle kuwo. So awukwazi ukuthi ungathi umzekelo awukwazi ukukhuluma noyihlo uma engenyawo awungakhulumi naye ephila. Usukwazi ukukhuluma kanjani manje sefile uvela uyimele. Number 2 masebenzile phakathi komsamo ngiyaxolisa baba akhula manga basebewenzile umsamo abantu aba understand ukuthi baba mase kuthi uyahlaba ubadlisa kanjani ukudla bayakwazi bayinqwaba abantu abaningi bahlaba inkomo ezo5 ezo6 kodwa uthola ukuthi baba umnyati basayidlela bona abayazi indlela yokubadlisa abantu abadala. Usinika i-topic for another day. Bengayazi nje leyo ishoyo njengoba usho nje kutheni abantu bangayidlela inyama ngake ngakukhuluma futhi lokho Alex uthi bona ubaphaka kanjani isithebe nje ukuthi nendlela inyama yabiwa ngayo ibamba liqhazaneni ngazi ngachaza ngisho iphaphu. Hayi sobuyela kuyona ukungesathi sobuyela kuyona. Sure sikwindaba namhlanje sikhuluma ezomsamo namadlozi. We have uMagubane umnyati noGumede. Asathu wena ibutheleze intuzuma sabona? Yebo sabona Alex ngani? Siyaphila sisiwena? Siyaphila. Yes. Yebo mangisacela ukubingela lapha kwababa studio. Bakulalele sisibuza umbuzo wakho. Yebo ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe unengane ingane yahamba yayohlawula mhlawumbe like kwakhishwa imbuzi ebili kungaphansi kokuhlawula noma kungaphansi kokugezwa komuzini lokho isibongo kumele isebenzise esami noma sakababa wayo ingane and mina nami manginenkinga yesibongo makufanele kuyenzele izinto kufanele yenzelwe kuphi. Yabo lokho okubuze ngasekugcineni ikhona osekukusidisile ngoba otherwise bengizothi akuyona into esikhuluma ngayo namhlanje kodwa ke leyo ogcine ngayo then siyawuthinta ke umsamo nokulungiswa kwezinto. Makubani yabona sohlaza lo daba lolu ingane lapho kwakuzogeza umuzi insipho leyogeza umuzi imbuzi ezimbili insipho leyogeza umuzi sohlaza ngeke ingane uyihlawule ngembuzi. Yes yabo futhi number 2 njengoba sohlaza esekhuluma ngomsamo nje nangesibongo sengane ingane usefuna ukuyiconfuse nje awuyibiza isibongo sakayisi ingane right iko malume wayo. Yes kuphelele ngoba ubulanjwana buyayiphinda phinda masegoqo. Uyayizwa leyo sesi? Yebo ngiyezwa. All right no siyabonga. Continue shilo la guys mangabe uhlawula into uhlawula ngenkomo. Yes yabona kuncikele la Alex. Ngiyaxolisa nje ukugxuma ngihlala. Kuncike ekuthenini okokuqala leyo ngane eyesingaki kuleyo ntombazane. Sibalule lokho. Kuncike lapho. Ngoba uma kuyingane yesibili umfana okhulelisile noba mina nguyise kamfana okhulelisile kaMagubane. Kodwa ingane kaMagubane sizala ingane yesibili. Angisawugeza umuzi. Umuzi ugezwa engane emuntu oniwe uye. Ngenza ubuzo yakho umbuzo wesibili because ubuzothi uma amandla enkomo ngingenawo imbuzi ke. Cha ngilaleleke. Lokhu umonakala inkomo nje imile ngqo. Ake ngithi nje ingane yokuqala. Yabo le nkomo ekuthiwa isidikhe ebulelela ngaphandle kwesanga engadliwa ngisho insizwa sala ekhaya. Ifika ibulawe idlelwe ngaphandle kuthathwa inyongo yayo ukuchelwe ngawo umuzi wonke. Uyangizwa kahle. Isuke izohlambulula ihlazo. Uma kodwa intombazane izale ingane yokuqala la yoniwa khona futhi before izale. Ngiyakubamba la mnyathi ngiyakubamba manje mnyathi ngiyakubamba ngiyakubona phela usena ama break.
Sure. 0861-596-596 on Twitter noma ku Facebook. On Facebook page lithi Indaba with Alex and Instagram and Twitter at Alex Mthiyane. Indaba Yesintu iba khona ngolosithathu njalo nje kuswela ngo7 kuya ku8. Sithatha ke now umlaleli wethu Amanda Simelane Richards Bay. Sabona Amanda? Sabona bhuti Alex njani? Siphelile wena? Ngiyaphila. Ukhuluma no Amanda Richards Bay. Inkinga yami ngicela ukubuza ko baba ukuthi uma kungena amashongololo endlini nezinkalankala ngabe kusho ukuthini because mangiya kubantu ababonayo bangitshela ukuthi kufanele ingenisa abantu abadala ngingahamba ngaya kubantu ababonayo bangitshela ukuthi ngilabantu abadala mina ngiyakwazi ukubona izinto like for instance ubabezala wami ushile nje like 2 days ago nginokumbona uma evela uvela kumuntu nje like ohlekayo yabo so ngilokuphupha izinto ezenzeka kodwa inkinga yami ukuthi mina mangiyemsamo ngishisa impepho eqondene nami akwenzeki lutho angiboni izinto ezenzakalayo ngami kodwa ngibona izinto ezenzakalayo ngabanye abantu so bengicela ukwazi ukuthi baba mhlawumbe ngangisiza. Alright, imbili ke lembuzo ngeke sikukhohlweke lo oqala. Baba khona into engizwayo. Ithi into yokuqala kungena inkalankala kungene amashongololo. Yes. Kukabili phakathi kwayo. Oqala ukuthi idlozi la ekhaya. Ngaphambili belaziwa ukuthi malifika liba yini. Ngoba njengamanje kukhona abantu abakuthiwa mangeni kodwa inkalankala okunye baba nawo uzoncedisa kuyenzeka ingabi imbi kwezinye ikhaya imake nje babo Gumede ayimbi vese yes ngifuna ukuya lapha asikubeke futhi khona uzophendula ngenzela ukuthi abesothini ngoba sibamsene inkalankala iyithongo lezalikwazi sala ekhaya ephilayo eledlo zelingangcolile. Okay. All right. Okuye futhi kuye kwenzeke la Mthiyane kuye kwenzeka ukuthi kwezinye indawo yabona la khikiswa ngololo kukhona la lisetshenziswe khona emthini ekwenzeni isichitho. Umzekelo njenganje phakathi kwawo nami ngiyaxolisa ukusho lo nami ngiyakwazi ukwenza ikhubalo kodwa izothi malifika kuwe lizo destroyer bese lifike libe isongololo. Okay. Funa ukubheka kabili. Okay. Ngoba anginayo ke isho ukuthi kuyenzeka mhlambe edlozini. Bese ngena into ezo4 noma ezo5 zehlukane. Ngoba nje kaGumede masikhuluma kaGumede thina mina ngiye ngibona inkalankala ngazuthi inkalankala kaGumede nenyendle. Inle. Inyendle lokuqala kujujuju yaya. Yeah, kubili nje phela. Kubili kaGumede nje ngiyawazi into yakhona. Ngena inkalankala ukukhuluma enyendle. Okay. So nobabili ke nayikhahlele yeshongololo ukuthi nje bakhona kweshongololo ekhaya lingabe isichitho usho njalo uqwapha. Okay, asilungiseke manje. Uma uya kwaBhengu ongcolosi. Oshongololo engabe ngiyakudla ngisabe emlenzelenze. Okay. Ingxenye ithongo la khona eliveza ngayo khona kwaBhengu ukuze bangadideki ngoba ngokomkhuba kaBhengu ethongweni isongololo bonke abanyeke abantu abangebona bakaBhengu khona abantu abangebona bakaBhengu isongololo u70% lisichitho ngishana ngamafika ngoba phakathi ngiyaxoxa mphathi ngoba ngesisikhathi masikayilungisile yezinye izinto omunye umuntu angathi mangaba ethi ubaba lethu zokwami isele lidlozi la kubo ungabantu nabonke abantu bethi bathe oGumede amaselese mayingena intashisa impepho kanti izo destroy umuzi. Okay no ngiyayizwa and then usisiku bese ke unesiphiwo no uthe mangabe emsamo akwenzeki lutho kuyena but uboniswa ke ufather in law. Ngizocela kanje okokuqala usesunephutha ukuthi ngaye emsamo uyishisela impepho eqobo iphutha nje lokuqala lelo ingakho engekabona oqondene naye ngoba vese usenza iphutha wonengani wonile umuntu wesifazana akaye empephweni. Okay, uyangizwa kahle futhi kusemncane mawumuzwa uma kutsho uyayizwa into ngisho egcineni akafanele yele empephweni ufuna ayele umuntu bese yamethula yena lobe engathulwa kuthiwa akayikhulumela kodwa uzoma ngala kwensika endlini yempepho akayijombe aye ngasemsamo ukhulume kude naye sure ngiyakuzwa okubalekileke kodwa ke yena ke asikubeke kucaca ukuthi njengoba eboniswa akathatha umsebenzi awuphathisiwe abantu abadala ukuze yonke impilo yakhe ihambe kahle. Yes. Okay no sabonga kakhulu siyadabuka sisingelosi yena ungathi ningafihla kahle
Okay, ngiyabonga. Right, 0861-596-596. Sinomnyati, sibe nomakubane, bese ke siba noGumede. 0861-596-596. Siku umahlekihla la kaMasho. Sabona umahlekihla? Hello. Yes sir. Ngibingelele sinisha nomkhulu. Sure mfethu bakulalela. Siyabe ngaba. Yebo. Ngicela bengilamulela umkhulu. Kunento ethanda ukungidida kancane. Kunokukhuluma kwake kwakhulunywa uNkomosi ethi kuyenzeka umuntu uthola ukuthi ithonga noma lelo dlozi elihamba naye mhlambe lemupha leyo nto ngiyalinganisa njengentombazane leyamupha na umende kodwa ngenxa ukuthi lahamba linecala mhlambe laphinga so untombazane lo noma umakoti lo useyithola useyophinga naye senza lesasenzo so kudingakala ukuthi lelo dlozi lelo likuyena nomhamba naye lo lihlanjulule noma ligeze kuthethele lelo cala mase umbuzo wami ubuyela la emumva ekuthenini njengoba ngikhulunywa ngokugezwa kwedlozi kugezwa komsamo yes kugezwa like ngomndeni lana ke mase sibuyela individual umuntu oyedwa leli thonga leli lihamba naye lento ngiyibuziswa ukuthi mina uma ngabe mhlambe ngiyekhaya komalume ngiyokwenza kukhona mhlambe engikwenzayo impendulo iyashesha ukubuya yes but like me asithola umsebenzi nje kade ngishisa like 1 month ngiyothola umsebenzi but lo msebenzi awulast ngiyothola yes answer yashesha ukubuya but awulast ihlala but maybe 3 months 6 months cha yeah manje ngibuza ukuthi yini bakushuthi mhlambe kufunakala ukuthi leli khehla leli engihamba nalo mhlambe lona individual elifanele kugezwe kushuthi lo muntu engihamba naye ngoba uyakhombisa ukuthi unawo amandla ngoba mekukhona engikwenzile mhlambe ngiyanganisa ongishiselayo impepho ekhaya ebuye ethi cha ubize wonke umuntu bekufanele bize mina ngedwa ngiyabona ukuthi khona okwenzile okay sure phendulani ke madoda ikhehla la koninalume lahamba linomhobholo linomona uyangizwa ngithini lahamba linomona ngoba lalinomona ingakho lona liyelifuna ukuletha yonke into lona lodwa lidlozi elingalunganga kufuna lisuswe lo mhobholo lahamba linawo uyangizwa emva kwalokho ingakho lifike lithi mali kunikile bese kuqhamuka iviyo lelelinye bese liyakwephuca ungakaneliseki uyangizwa okubalekile kakhulu ke wena liwashe leli khehla leli lisuswe lomhobholo elinawo bese ulibuyisela ethongweni bese ke uma ushisa impepho komalume ubukhulume ngokomalume awukwazi ukubiza umkhulu wakho ngoba umkhulu wakho kwenyanya njengezalelwa ekhaya kodwa ubiza ugogo wakho okuyena omthandayo okwakhonza wayezathi mkhwenyana la ekhaya kuwe uqala ngogogo qala umkhulu eze ngemva ngoba inhlanhla zakomalume iphethwe ugogo ozala unyoko hayi uyihlo mkhulu yebo okay sure sisifisela inhlanhla ke mfethu all right ukwindaba eGagasini sikusithembile mlazi sabona yebo ninjani Alex siphilile wena ngiyaphila ngibingelele nakobaba e-studio umbuzo wami uthi so ekhaya mhlambe singihambe kwaze kwayindawo zawu5 so mengabe sihamba kuyashiya ukuthi hayi ubhinde kakhulu emangcwabeni omkhulu nanokuthi noma bakhe washisa impepho kuzofana nokuthi singene ecaweni sigcoba insipho kodwa akholwa ukuthi izosala ibambelele khombisa ukuthi sekuklini so kumnyama ngalendlela ukuthi noma singathola imisebenzi kuzoba umsebenzi esikhana egcekeni ngahlala wonke umuntu engasebenzi and mengabe sihamba kuthiwa asiyeke omkhulu ukuthi abantu nabo abangahambanga kahle emhlabeni nanokuthi nomuntu ogangayo emndenini umuntu wakhona semndenini kodwa kunzima ukuthi simfise because akulwela kodwa ngathi asilimaze kwayithini kodwa manje asazi ukuthi sikhuleke komkhulu sicela ukubona impilo ngoba bashisa impepho ngoba manje waphesha amanzi amnyama so akwenzekile ukuthi okay asizona ngikumethe uzothini ake simphilisa kodwa usisi yebo ngiphilisa enye into futhi efuna siqaphele la abaphathi bami kunabantu ababalimaza kakhulu abantu athi umuntu eselimela aphinda amlimaza ngoba ukumlimaza ukuthi ngeke salunga lutho yabo lo gama nje yebo ngoba njengoba kubonakele mntaka Mthiyane ukuthi ikhona inkinga usho ukuthi neansi khona
akwenzeki kube nenkinga bese ansingabi Ingabi khona. ngamanye amazwi angifuna ukumbuyisa nje ukuthi azi ukuthi into esefanele yenzeke manje ukuthi akathola umuntu ozolungisa umsamo ozolungisa umsamo ngoba kahle kahle kusho ukuthi la kusetshenzwe ngenhlabathi yamangcwaba kuphendulwe idlozi Yes. lenziwa izilwane egcekeni futhi ke manje makusetshenzwe ngenhlabathi yamangcwaba into elungisekayo Yebo, kalula. manje ngiyathuka ukuthi bakubeka bambekela Bamlahlisa kanjani ithemba. yabona manje yabo phela ithemba liphelile manje makuthiwa nje hey ubanje wathi ushisa impepho nje sekubhedile Yeah. yabo nje njengoba esaphila namanje Yes. chaza ukuthi vele Likhona kusangenzeka. limgadeki. Yes Okay. kusangenzeka. Weyizwa leyo dadewethu. Yebo ngiyayizwa. wena iseluleko engamnika sona udadewethu funana umuntu owaziyo ngokulungisa ukuphehlwa kwamanzi emndenini Yes. bese niqaphela lokhu akube yindlu yakini kuphela emndenini manuwalungisa ukuze kuthi lo ophehla amanzi emndenini akwazi kuphela ukuthi acupheke abonakala besobala ukuze ningaloku nibazisulu zokuthi nilungise amanzi njengomndeni emva kwalokho usuke lo verse ogangayo aphinda khokhobe aye kumnyadi futhi Yeah. athi mnyadi asibaphendula usefika usenginika into engaka sithenge kalula thina nyanga sikuvuma Yeah. asikuvumeni nje Okay. kodwa kufuna sikuqaphele into enjengaleyo Yeah. but akube yindlu yakubo balungisa amanzi Wenze njalo ke sisi. Yebo ngiyabonga kakhulu. Oh, all right. Kafushane nje sesigunyamate ufuna ukuthini kumet? Bengifuna ukuthi phakathi wa enye into lapha umnyade emfuna ukuyishohlwa efuna mina ngiyibuke yebo mina ke ngiyenze nje ngiyamfuna lokhu yena destroy umuzi ngoba mina ngimfuna mase kuhlanjululwa idlozi hayi lisaqoshwa uyazi hayi good lapho uyazi ukuthi ngimthandelana ngimthanda ngoba vele liyamazi njengwelilandile mangizosebenza ngisebenza naye impela yena kanye lo belilandile ngoba vele liva yena uzophinda lilanda lilethila ngifuna ke ukubeka lana ke sesiyiphetha lento Alex ngiyakubona usufuna ukuthuma abafana store kodwa okubalekile ukuthi alilungiswe eqala liqedwe licushwe udlumo uthi amanzi angekho iyaqinisile mayisefika yena sekufuna bammeme ngesikhathi ke manje idlozi selizo mnikwa isithebe ngesikhathi yanebamba iqatha nabo ingalesikhathi isikhova sosuka noxhaka kuye esedlidla kube abonakale ngombala 2 finish 100% number 2 futhi lapho khona lapho kumele ukhuzile akhulume asho ukuthi ube la eduze kwakho yebo mthuma usho ukuthi namhlanje ngicela ukuthi ulitshene ukuthi ningaphinde lisuke la yebo All right. okay Sure. walisusa Yeah. akuhlangane phezulu All right. Okay, you know, sometimes I just enjoy nje ukuthi ngithi okay, you need to hold back and let the experts deal. You know, academics do the same as well. And then when they analyze politics, sometimes zishana ngale. Again, nakhona la zishana ngolwazi ke la indigenous knowledge. And then hayi mina ngilithanda kanje. Only on this show la uthola khona kwenzeke kanjalo. Sinama experts i3 ubagubane ukumete nomnyadi sikhuluma ngendaba zomsamo namadlozi. Lo hlelo ke video yakho uyayithola ne podcast ku gagasiworld.co.za. Yela indaba eGagasini and namhlanje sikhuluma ngendaba zedlozi nomsamo ukuthi ukwazi kanjani ukuthi ulungise and sininzizwa ke intathe ngama experts izona ke ezisithatha zisibeke ekutheni kwenzakalane right mawulesithathu sesikhuluma indaba zesintu bese kuthi ke ngolwesine sikhuluma indaba ze-sex with udokotela yile yangolwesine ke ngavunyelwe ukuthi ilalelwe abantu abancane asathe upro kubheka Adams hello po Yebo sobana Alex. sure but isininzizwa intathu la ubufuna ukuphawula na Yebo bengifuna ngona ukuphawula nje ngibongena ngako lokukhulunywa ngako ngoba iyona inkinga esihlasele kuleli gceke. Ngingathi nje mina Alex konke esesikuzamile la akukho ngisho ukugodo kulunga khona ngisho abangaphandle sebebafika kuleli gceke ayikho ngisho into eyodwa elunga kulomsamo uyawumemeza kuona uvele kuyifanele uthi uyazabe ematohweni vele kube mnyama kakhulu kunakuqala yeah angazi ngempela ukuthi singasizakala kanjani ngoba ayikho ngisho into eyodwa elungayo. okay ima kanjalo ke uthini imnyati mfishane nje sibonke sangithatha yini ngizobamba mfushane emkhulu Yes. yabona isikhathi seshwabene okubalekile uma umsamo umenyezwa ninesiqiniseko sokuthi okuyiwona wona inkinga isedlozini lingcolile hlambulelani lona ngena ukuthi khona umuntu waganga ngalo waliphehla amanzi lawa amnyama kade sikhuluma ngawo nonkomoza ngaphandle kokwenza lokho ayikho vese into ezolunga nansi into ekufuna sibe sibheke ngoba kukhona ukuthola ukuthi umsebenzi uyenziwa iwona sekufuna manje sibheke ukuzaleka ukuthi njengoba bona benza umsebenzi lapha ekhaya
abazali bacacileni Okay. basinileni abazali babo Okay. ngoba kukhona ukuthi ninyakazisa umsamo nina lana nobiza ngothi yini kanti inkinga khona isikweletu esikhona ekhaya esifuna ukuthi silungise kuqala before kuthinta idlozi ngoba kukhona ukuthi into iyenziwe yona kodwa ukhiye ukuthi kuvulwe lo mnyango ovalekile wona ongekho. Okay, dokulungile phethe njalo ke good luck. Nendlela yempepho nje. Impepho mawuzoyishisa lo muntu ozoshisa impepho waphela makwenza umsebenzi Yes. Azi ukuthi make waya empephweni kade enza ucansi ebusuku kwa namhlanje vese ithongo ke lomukelo lo msebenzi. Yeah, okay. Sona zonke izinto. Okay, so kungaba itopic kwayona leyo, the do's and don'ts of impepho. Yeah, okay. Sure, Kodwa khona la ngisale khona baphathi bami ethenini sekufike bonke abantu nabasuka ngaphandle behluleka. Yabona ke la incane inkinga. Ungahluleka abantu abaningi incane inkinga. Ya ngakho inkinga zothu njoba incane baningi abafikele kodwa kwalabo engayinkange layilele khona. Incane inkinga. Okay. One umsamo abawusebenzisayo khona la ungaqondile khona uqonde kubona ngqo ngenxa yesekelo somlando wabo. All right, this part of this conversation it gives hope. Ekutheni mabethe abantu sengizama everything. So this one brings hope by Sija Malele. Mawodi, hello Cynthia. Yebo ninjani? Siphilile sisi. Unjani wena? Ngiyaphila ngiyabingela kubaba ukuthi ayilesi no baba. Isho sekuzwile phethe bakuza dadewethu siyakumukela nathi ufuna ukubuza ukuthini? Ngifuna ukubuza kahle ngidukile ngazalwa intombazane ibiza isibongo sakaZulu. Washona sibiza nasi isibongo sakaZulu. Mina ngikhonza eZayona. Uma kuphuma iprofeto zithi asikho eyidalweni manje azazi noma kumele sibe ngabakaZulu noma sibe bakamhlongo ngoba ugogo waye wakamhlongo kodwa yena engwakazi ukuthi ugogo engacacile. Okay, ilento kabe yisho ke Mnkomosi? Ilento ke sohlaza le kufuna manje kubhekakala ukuzaleka. Okay. Into sohlaza ekufuna siyicacisela abalaleli ngaphambi kokuba kusikhulume ngomsamo sonyakazisa wonke qala uthola isizinda nesisekelo sakho ukuthi simi kanjani. Okay. Number 2 nempepho akubhekakala ukuthi empepheni ubani obizwayo ngoba kukhona ukuthola ukuthi ekhaya abantu bathi babeshisa impepho baqale ngogogo akwazi emsamo ukuthi ngathi maqala kushisa impepho ukukhothanya kumuntu wesifazane awukwazi futhi ukuthi empepheni mawushisa impepho emsamo ukukhothanya kwindodana. Yebo. Qala phezulu ngoba nawe sohlaza ngizoqhamuka ekhaya mina ngumfokazi bese ngifike ngizokhothi bese ngikhothame kwindodana yakho ukhona egcekeni yini leyo. Okay. All right, no yezwakala. Siyabonga mtshana. Kodwa ke ababuyele kamhlongo la ugogo kwawo wakhona. Okay. All right. Kodwa ke phakathi enye into eyithanda ube inkinga kakhulu la mangibuka ngimamela ikuhlaziya kukonke. Kuyingozi kwenye indawo uthola basebenzisa isibongo into ingahlangani kanti kwasona isibongo serongo. Yes ilokho phela sisho. Okay. All right. Isasekelo. Yeah, so kuyingozi ngoba lento ayenziwanga yilabo abaphilayo. Kodwa kukhona imfihle beyikhona ngaphambili. Uthola ukuthi wazwashona uma nazi ukuthi nina nabakagumete kanti nje uma waphinga nomuntu wakadlamini. Umdlambila nje. Okay. Nenye into futhi efikile imazi uyazi ukuthi enye into futhi efikile imazi mhlawumbe khona washona nenzila. Yes. Mhlawumbe kunogogo owashona kuqala ikhehla lingakashoni automatic lo muntu wasedlozini uyazila. Okay, asiva lapho ke. Yeah, asiva lapho ngiyabona manje. Sene automation. Sure. Siyabonga mtshali. Uzoba ngokugcina hawike. Ngiyanibulisa but Alex. Sure mtshali. Siyabonga Magalela. Sinenkinga ekhona la ekhaya right mina abazali bami sebashona so ngihlala nomfowethu ekhaya. Into eyenzeka umuntu esinayo ubaba omdala sowusaya kuvela wakhetha ushembe so umuntu osesele ugogo manje ugogo uyena yashisela impepho so ngizobaba bethu umuntu wesifazane akudingeki ayemsamo mhlambe ngabe iyona into eyenza ukuthi izinto zethu mhlambe zibe nokungahambi ngendlela eright noma okay kukanjani. All right. Asivaleke la siphendule ubani uzothatha. Okay, sohlaza. Yes, Mnkomosi, makubanela. Number 1 nje okokuqala ugogo njengoba ekhuphuka emsamo. Uma ugogo engasibhincile isidwaba. Yeah. Automatic usenqune edlozini. Uma ugogo engasifakile isibhamba, automatic usenqune edlozini.
kugijima izalukwazi lapha ezindala zizombheka bese ifika imisa market lithi anikwazi ukuthi nehle nina ngoba lo muntu onibiza unqunu umuntu wesifazane oganile kunabantu angababizi lapha ekhaya akakwazi ukushisa impepho ingashisa ngisho ingane encane eneminyaka emithathu masikwazi ukukhuluma bengisazosho njalo ngoba kwamanye ama-families akabi khona umuntu wesilisa yebo akabi khona so ey'meni njengalezo ke uyethulwa yebo okay yes kodwa futhi okunye futhi sicacise lapha phakathi imsamo igwembile man kakhulu uyazi ukuthi khona abantu abenza umsamo wenzele ekamereni abaphinde balule kulona bona ingakho ke umsamo ula la ngengabaphawula khona Mthiyane ngathi umuntu wesifazane makuthiwa kakhulume akadlule ensikeni phakathi nendawo yendlu kagogo uma ngapha kwensika bese iyamemeza impepho lapha kude futhi kwesokunxele sesilili sendlu. Okay, nokulungile madoda. Yeah, in a couple of days we will be starting 16 days of activism against women and children abuse. Sure, asibabelana ke inxuku nje namhlanje sibonga kakhulu kuma experts ethu kade khona mangabe bethu silalela for the first time namhlanje. What did you think of the discussion yethu? Khona mhlambe okusalile singakwenza kube past 2. Njoba uzwile ukuthi sobe sikhuluma ngendaba yempepho. So bekade ke sinomnyadi uMagubane noGumede. Utholakala kanjani emnyadi? Okokuqala nje umnyadi bakwethu ngizocela nikushiye lokho ngiyakhetha yes angisona isangoma ngena umthandazi sengiyahlaziya bakwethu ngake kakudala ukubhula umuntu methu ufuna ukuza kumina azi ukuthi uza kohlaziyela nento ayiphethe inamba kamnyadi 083 4686173 inamba kamnyadi kathola. Alright, sabonga kakhulu Dr. Thulebona. Alright, Magubane umlondolozi unkomosi uyatholakala nombolweni ethi 079 428077. Okay, uthandaza ke usebenza ngamanzi. Sebenzisa amanzi nje kuphela. Alright, Dr. Gumede? Cha kaGumede kuyashawa nomhlahlo. Oh, okay. Ayindaba zakho uyayithola nje. Moya lapha wazi ukuthi story sakho uyasazi. Okay. Okunye ufuna ukugcizelela futhi ke ngicela ukuthi abantu abalaleli bangasebenzisa le number 078 okay 91 90 690. Okay. Ngiyacela futhi ukuthi ngikuphinde lo ngikusho oGumede ke mina nginenkinga. OGumede baningi. Ngicela bazi ukuthi nginenkinga nje manje nama social network ngeke ngathola kunabantu abayibiza ngoGumede. Ngiyacela bakithi uGumede imali yakhe ayifaka kwiSpa, ayifaka kwiShoprite. Yeah, ayifaka kwiStore. Imali kaGumede moyifaka. Mawufuna ukuxwayisa nje abalaleli. Umuntu ozothi umelapha akafaka imali kumali transfer. Khohlwa akuyithi lapha siyabonga. Siyabonga. Sibabela indaba yanamhlanje eGagasini we producer Mr. Mfundo Mabaso and the digital site Lero Sibisi. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM.